Mawuthi ngiyakukhulekela angikhulekeli wena ngikhulekela ugogo wakho yize nababa wakho phinde ngapha kwami khona uNkulunkulu yongikhulekela enkosini uNkulunkulu nakuwe ngiyakhuleka hayi ngokukhosi kuthola nawe siyabanga zwile kuthiwa wenzi kahle sebenginikele inxiwa ngizothatha esomduna kuzo uzoyizela uzobona mhla ngifika ngiyophendula kanye enkosini bese ngisho ukuthi hayi nami kade ngambona ngeziqondiso nawe ndulu ngazi umuntu kakhulu esikhulu into lesikuphele izizwe wena la enkosi efix uyaye yeah lezi ngule ngazazi engihamba nazo sikiphelile ngazi izindulu bese ngikhulekela neyami indulu ngoba kuso rasentuzo ina uphoshezo ngela ini hayi la yesibe ngimayo bese induku ngobes inkosi ngobes inkosi ngobes induku ngobes unitie Ite ingoku ngobes nogogo Tony bengithi abantu abami mhlambe mangabe nilalele lo baba ade nitshela manje umncube 1 siyayishonile imigudu yenkosi ebusa ngayo imigudu isikebhe asizile uzoxabanisa umphakathi nenkosi 2 siyayishonipha imigudu yesigodi sakithi phansi kwenduna ubaba ukumele uthi ubaba uncube inkundla yenduna kuyona inkundla yesikebhe anizi ukuyicela enduleni inkundla anizi ukuyicela enkosini kodwa mase inkundla yenu mangazenza zimbili niyoyitshela induna iyotshela inkosi ukuthi inkundla yesikebhe izwakala mhlonipha ningaba angifune enkundleni yenduna nguthola ukugqokela lezi sikipa kwenye indawo ngacishe ngaphendula imoto abantu bagqokela inkundla yesikebhe bayikhulumela izabo zomphakathi sihlonipha amakhosi sihlonipha induna sihlonipha amakhansela lana enduna kwezinye indawo akambiko siphinde sihloniphe namakhansela la amawodi alingeni kupolitiki bantu bese nani emhleli phansi phumani kupolitiki sikaba kusiyona iphathi yepolitiki zokusho kukhona inkosi uma ungiphonga uthatha isikebhe sisepolitikini uthatha into zepolitiki ukuyibenzela izothi ngidla nathi inkosi ngizobe ngikhuluma iqiniso uyithoyelayo ivele ithokoze kuwe ma ungahloniphi inkosi njengomuntu umkhosi esithola amaripoti akhe thube hlambalaza inkosi phakathi kwesizwe namaphoyisa awusuke umuntu uyithoyelayo inkosi yesizwe ukhokho wenu ushaka uma usubhedile wayethi into yani yomkhonto kuphakele kuyoni zikamvelinqaba hayi ke ngoba ngidela amakhosi abangisho njalo ney'nduna ukuthi omanye athi bakhuluma nje bahlambalaza phela umuntu ufuneka kuqala hlonipha induna yakhe inkosi yakhe khona lizoba umholi mabonakala endaweni zishabele asinabo abantu abazogaxwa ey'hlahleni bashaye iminyaka uyangizwa uyangizwa baba asinawo umuntu ozoshaywa ekhaya asinawo umuntu ozoshaya eswini
ingane yakho mayoni ukushaya. Cha msayukuhlolukela ke sakho. Bheka into ezofaka inhlangano enkingeni. Ngishokile lonke la ngisho la. Bheka into ezofaka inhlangano enkingeni. Futhi mina ngifuna ungibuzela njengoba uncube ngizolinika ithuba ningibuze. Ungibuze ukuthi isela sibona ngani. Angithi ngifike kubeza lokho. Obesana lokho. Sibeka Manje abantu mayizosuka lapha usiyasizwa ukuthi isela ubona ngani ngani isela ngaphandle kwamehlo. Isizobona ngamehlo isela le. Angifuni ukuthi nje uyabona nje mawuthe ngeke ubone isela. Umuntu umvelinqanga amlethe emhlabeni akangabona. Uqeqeshwa kabuku bathi usukhulile. Kanti ebengaboni. Kuthiwa hayi kuya umuntu ugala umuntu ongaboni. Wenza usiko nje lentando kaMvelinqanga hayi ngoba kusuka emehlweni. Lalala. Uma kuzokhanda ubudlelwano phakathi kwabantu ababili yini efika kuqala kuzokhanda ubudlelwano owesilisa nowesifazane yini efika kuqala inkanuko uthando yini efika kuqala Kanuko. yini bafowethu Inkanuko. Njalo mkhulu nami. Lalelani bafowethu. Amandla. Into efika kuqala amehlo abheka umuntu wesifazane. Yes. Bese kwakhe uthando. Umuntu wesifazane ngisho bekhona begcwele ngoba nabafundisi bayesaba ukumtshela. Mina ngishaya ifuba kule bishop. Uma ubheka umuntu wesifazane kwasuka inkanuko yazi ukuthi sigwegwe sine ndonsa amadonga umuntu umthanda mase ninobabili-ke bese kusukani inkanuko ma kuzoqala inkanuko akusuka umuzi loyo ngoba nabanye bazomkhanukela Jola. Mina-ke ningiphikisayo kulento engiyishoyo ukhumbule ukuthi mina ngangawe wena ngebhadi lakho kwazi bengangami abakhona abandulo bathi ngiphethe ikhampani enkulu egoli isikole angiphethe isikole mina noma ngiyazi wena ngihola upoyilani bese khona ikepisi zami lemoto ngishiyile ezambazi uma indoda izokwakha umuzi yondla iy'ngane zayo ngisho inkosi akufuneki indlovukazi iy'tshele zonke iy'mfihlo indlovukazi ayitshelwa zonke iy'nkinga nonkosikazi wenduna ayitshelwa zonke iy'mfihlo zemali ngoba uzothi uthi ejozini udibane nomuntu wakini athe nakho umuntu kamesikhuleli isikhulu awunginika u-500 utshela unkosikazi athi nalabo odlamini bakho uyayibona leyo unkosikazi ngaso sonke isikhathi ufuna acele imali endodeni futhi linelibancane yekelani ukuthatha iy'ngane zethu ngoba yifunde kakhulu nithi zinemali alukho uthando lakho mina ngagana unkosikazi akangomkhona ngine-underhot ne-blue and lot nama-slippers ngenaso isicathulo naye wafika nesiketane esitshekile nesikijanyana saganana
Sesethe uyisa umntanami uyogala isikhali esinje. Ubheke lapha. Maye masukuma nje lapha inkosi noma induna. Ithi baba umkhwele wakho uzothi la asakuphindele. Kodwa mawonje ekhaya uthi baba umncube uma ukhona ungenabe ebaleni kwakho ngeke bakhona abantu benkosi. Ngiyakenza ngithini? Qaphelani izona. Kukhona amacala azoza kini kusihlalo esizowasho esewashila umnqubo. Akuyonke amacala azofunda ikutabhayo umuntu uyakwazi ukutabhayo sengakufundile. Khona icala lizohlalela phansi. Uma umuntu eza necala cela ubuholi. Cela ubuholi kube khona. Abalolu hlangothi kwamangala nommangalelo. Uze ukuthi uhamba kanjani. Musalukuthatha amacala enduna niwenze awe. Nithi inkosi iyabhibhidla lazibhibhidla inkosi. Inkosi iyaphazama njengoba nayo izelwe umuntu wesifazane ecansini. Phansi emhlabathini. Bobaba, bona lezi ngane ezalwa kudala ibhede. Beyibona injani baba? Wena nje okwazalwa unkosikazi nendoda ecansini. Awubheke usunga kanjani? Zizofika lezi ngane. Ubala umdala mina nawe. Phela ukuthi mina ngiyagula. Ubala umdala mina nawe. Mina ngiphethe amashumi amathi neminyaka emithi ngaphezulu. Umholi wesikebhe akaholi imali. Asiqambukela ushila umncube endabeni zase enkosini. Inkosi mayisibiza siye siyolalela. Nakho ngifuna ukusho. Uma kunenkomo uma ifikele engazini ingagcilwe enkosini. Hayi ningayibikela. Noma ningayibika after kakhulu. Ingagcilwa futhi enduneni. Iyodwa nje. Ngoba manje mangabe kufika umnikazi wale nkomo eqhamuka kwanibela eyithole enkosini, inkosi izobhala emaphepheni kuthi iyatshontsha. Inkosi kwalahle inkomo ezu-15 eyodwa itholakala enkosini noma induna. Nina besikebhe bhekanani nje niyigcine le nkomo. Manibona ukuthi sinesikhathi eside la kushele ngokuthi wenise esikebheni enquthu ayikho futhi enye indawo. Yes. Ningayise enduneni ngoba induna izokhulumeka kabi. Ningayise enkosini ngoba inkosi izokhulumeka kabi. Asifuni. Ngiyezwa nje ukuthi amakhosi ayangiphoqa abanye athi inkomo azizekule. Hey, bazobhala emaphepheni. Ukuthi inkosi itholakale nenkomo yakwabani isuka le ejozini phambili lenkomo. Uyifuna umninizi inkomo zakho. Uyithola enkosini. Baba inkomo uma ine black mark ilolu Paula bezani lezi gebengu noma ngabe khona lezi stock theft. Yes, uma ine black mark icheck ukuthi bizabe mabetha ikhulumi kodwa ngiqaphele bangayithathi bathi bayisesikini inkomo eyibanjwe yini emgwaqeni njengoba nje siyibambile ngakithi. Ngifika nje ngomsombuluko afika bebambe inkomo. Hayi ningobize nje amaphoyisa azoyibona ngayithathi. Sigcinele endaweni ephephile. Eyibanjwe amaphoyisa ningaya niyoyibona ningayithathi uma kungezona ezinye. Uthi wakumncube. Ubuholi kuyahlonishwa. Ingane lengezali phuma la kimi la. Yes. Anjalo ukufihla. Khona manje ingane ziyakhula amaphezi uphezi. Yes. Ziyakhula ingane zithi zizokuthiwa. Hayi futhi ifile. Hayi kukhuluma ngani njalo futhi ifile. Isho ingane la. Uyikhandela intambo uyithandazela ukuthi intambo lena
unginayo izinto hayi mkhulu vele kithi izinga likho usikhakhane akanayo indlela ezini baba namhlanje abayifundisi uba afundisa izingane zabafana umama afundise zamantombazane babuye bayihlanganyele kwagogo bayifundise bese kusuka lapho kiwe enduneni induna ifundisa abantu ibathathela phambili enkosini lalela sinamakhosi athanda isikephe yes sinamakhosi angasithanda isikephe inkosi mayihline emphakathini wawo ewuphethe nasesikephe izofika ihline izojabula kanjani kodwa nje funa nazinaba abantu abamakhosi yes amakhosi abhekele isini aningeni kupolitiki uNkulunkulu ukuze ngibusise ngizoshaya ngoma bese ngifuna imibuzo ngemla Pastor Zakhele ngathi uphendule wena nawe sikhakhana nawe uphendule nina lokhu yes uzoshaya ngoma ngiyazi noma ekashemele noma ekanhlangweni noma ekaphala hallelujah sebemdukule nizonwaba kodwa ke mfana phambi sabasokisi ngiqalazi ngishintsha ukwenza akufuneka abantu abawulanda umuntu uyisela baphatha ibhame engekho emthethweni ibhame engekho emthethweni ayifuneki esikepini mawunaso sakwakhe endlini umzi wakho kaba kwakho mawugadwa ngamagrisi kasazi thina sowugada ngalawo etapa 15 Why watshengisa iboli 15 bawusaphethe insika ulithatha yena lesikepeni ulanda umuntu azodoma ngabani xolela athi baphathe information engekho futhi akafanele umuntu athi esikepeni mina nginesibhamu somthetho wena jameni kwela ukushaya wena bekuba igila lofona ne nizophela uNkulunkulu bakho one out forelo okunye ubaba ngaphathi out usehambile ubani ngathi benzani isikepeni wathi abantu beseyekile umama phoyisa encela komiti ethi vimbani imoto ezingaye Maputo ningalindeli inzuzo ningabani sizanani nawe uma yentana yezwakala Esikebenza uhlala kabuthukula uhlala kakubopha uhlala kakunyembele ngisho ke noma njengoMaria uMaria wahlala kuJesu bemshaya bebenza yonke into akazange amphike njengophethe ethi akulona kusindwa odana yami izithi inkulumo ngizohlala lapha izinyaweni hlala Nkosi yami
ukheswa manje wangibona ukuthi bayiba happy. Nomsiya siyabona ambuza la uthi bayiba dlala lelo khubanye. Sabaza baba. Asizovele ba. Likhume ba. Umfundisi uqobo lakhe phakathi kwenu naphakathi kwenu. Uma inemkhuba emibi ayikho leyo nkonzo akusenkonzo isihloko. Oba umuntu bakutshela. Uyabona nje ngifuna bangikhupha ngegoli ngifuna amashethi. Uyazi ningitshela usayizi ngoba phela ngizalwa nayilaba nazi usayizi enjani. Ukuthi ugqoka into engakanani yabona. Ufaka imali bese ngikwenzela. Ubusuba kuhlinisha ibhuku lakhe limnyama abazokushela mngani wami. Waphazama wini. Ngithi iBhayibheli elingcwele ngakho lokhu ngaphuma esizalweni sikamama ngize ngiyobuyela khona ngenjani? Iso lo ngibonayo asekungibona. Ngithi amehlo akhe asekimi yena akasakwazi ukungibona. Phethe uphethe imali. Awu imali leyihlula uhulumeni. Uzoyikhona yini wena? Sokufonela ubuze namalini uthathwa magagaba. Uma salinemali isizwe sikoleka imali senkosi. Thatha u200 noma 150 uyalinganisa. Luvumelana kukho lokugcinwayo enkosini. Ifenithi isikhepe. Nakho isinda. Noma ngabe i50 rand ifuneka iyemukele inkosi. Ngoba inkosi iyona efuneka itshela abantu ukuthi bonke abantu abajoyina isikhepe nezindlu. Osiyosizwe ngiyabona inkosi ifika nomsebenzi yayo. Siyekhuluma lapho ivuna lapho ngeziyezi. Zabantu zingezwa la. Thina sithi induna engafuni isikhepe yini? Yisela. Induna engafuni isikhepe yini? Yisela mkhulu. Umfundisi. Yisela. Hawu. Inyanga. Yisela. Hayi wena ngeke ungasifuni. Kungenzeka ukuba ngisakobhela ukuthi nje izinkomo zababa. Ngifaka isikepha nje lesi engisigqokayo. Zimbuzi zababa. Kodwa nabafowethu balekizwe bathi benkosi ngamandla eyisikebhe singisizile bafuthi. Lesinembuzi ezithi awuseziyayifela nje impahla zanamhlanje sezingokhuphuka. Sinembuzi ngempela phela. Sineyinkomo ngempela manje. Niyazi? Khani-ke nezinjalo. Bakumncane. Zingaki izandla ezithathu.